Yebo, yebo Mzansi. Madoda, ake sikhulumeni ukuthi inkinga yethu kahle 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 ikuphi, ikuphi inkinga yethu? Ngoba inkinga yethu ikhona, sinenkinga. It's 2023, sikhuluma izinto ezizosisiza ukuthi u-2023 wethu uhambe kahle. Nayi enye indaba, i-issue ye-dependency syndrome. Ayi, English phela, dependency syndrome. I-dependency syndrome maybe singayichaza ngesiNdebele nangesiZulu kancane, sibone ukuthi siyafinyelela nayo ukuthi khona ukuhlathuluka kahle ukuthi into enjani i-dependency syndrome. I-dependency syndrome umoya wokusama, isiNdebele leso. I-dependency syndrome, it's a spirit or umoya wokwencika. Ukuncika, it's a spirit, umoya ukuncika. Nawufundiswe ukuncika noma ufunde ukusama or ufunde ukuma nga-something, nabasusa lento le, obvious uyaba ubhilivela ukuthi lento le yiyo ekusizayo, it's your supporting system yiyo, or it's a support system yiyo okhona ukuhamba nayikhona, yiyo khona ukuphila nayikhona. Ngaphandle kwayo lento le uzibona ngazathi weak, uzibona ngazathi angekho ukhona ukwenza next. Now we were previously colonized before inkathi zama-apartheid nanani, we were colonized by abo-British. They came up with this thing enginitshela ngasaloywa kahle kahle kahle, siloyiwe nge-dependency syndrome, ukuthi sifunde ukuthi into yethu nayizohamba kahle kwakose ibe ne-Britain phakathi, into yethu nayizohamba kahle kwakose ibe ne-England phakathi. Without bona it means that we are nothing. So it took time, lento le ithethe isikhathi, kuzothatha isikhathi ukuthi siyilungise. Le khathi sicoloniziwe bekungakacolonizwanga ama-resource, kungakacolonizanga umhlaba kuphela, we were also mentally colonized. We were mentally colonized, ney'ngqondo zethu lezi beziboshiwe. Abogogo wethu laba, bomkhulu wethu, bafundiswa ukuthi i-government iyi-everything ey'mpilweni zabo. Bafundiswa ukuthi the government is everything ey'mpilweni zabo, kwamele yonke into yabo ithembele or incike ku-government, ngaphandle kwaloko awulungi. Imani nginitshele nayo imfihlo, bonke abantu engibaziyo abaphumelele, they managed to disconnect themselves from the system. They managed to disconnect themselves from the system ye-dependence. Once you can be able to figure out how do you disconnect yourself from this system, you are going far. Once you can disconnect from the dependency syndrome, you are going far. It's an assurance. You are going far. Nawungaphunyuka kulento esibambile, sibambile lento le. Isibambe to the level yokuthi inama level la isibambe khona esingakhona ukwalwisa. Yabona, maybe local lana nakhona isibambile la inside the family. Inside the family, i-system yethu yefamily iyodwa, so naye isifundise ukuncika. We're busy creating people ukuthi bafunde ukuncika so that nabo bazolibeletha abantwana abancikile, nalabantwana kusho ukuthi kuncike omunye, ancike komunye, nomunye ancike komunye, ingabi khona ozimelayo. Ngazi nayizwisisa indaba ye-dependency syndrome. If 2023 will be suffering the same system or we're suffering under the same spell esibizwa i-dependency syndrome, we are not going to make it. How are you going to make it ubhilivela ukuthi kose kube nomuntu okusizayo uzoze uphumelele? Yes, umuntu ngabantu, cannot run away from that. On a level ye-network, on a level yama-partnership, on a level that it's not putting you under bondage. Umuntu ngabantu on the level engafaki omunye umuntu under bondage, engafaki omunye umuntu ukuthi abe yisigqila. That is umuntu ngabantu, that is ubuntu. But now kwaqala kwaba nalento ye-dependency syndrome. Ngifuna ukukhuluma nge-dependency syndrome. Hayi khona ngisizeni, ngifuna ukukhuluma nge-dependency syndrome. I-government ayikatshentshi. Angazi ukuthi ngazi ngizwana ngithi mina i-government ayikatshintshi i-system. Possible maybe abo capitalism nabo socialism and communism, they are forcing ukuthi ba-change in, but lento ye-dependency syndrome is still in the system, is inside the system of the government, leyo create abantu abazothembela, abantu bangazimeli baphakame. Uzimela uphakame dependent. We have noticed lento engiyishoyo, waphunyuka. Abazophunyuka yibo abazophumelela from the dependency syndrome. Nangithola ngithi Mzansi, look le phezulu ku-system sine-national government, sine-provincial government, sinama-district wethu, nama-local. Angithi ama-national ayenzelwe ukuthi ama-province adepende ku-national and then ama-district adepende ku-province, ama-local adepende ku-district, to the level yokuthi ama-local also adepende ku-national, ane right. Imane ngingenelele futhi kancane mina la ngikhona la kwaNdebele, ne iKwaNdebele inabo municipalities aba-different abafana nabo Thembisile municipality, abo Dr JS Moroka municipality. Yo, dependency syndrome. IThembisile idepende ku-government grant for ukuphumelela. Anginenzela nge-government kuqala, nginenzela ngama-system we-government before ngize ey'mpilweni zethu. IThembisile idepende ku-government grant enye ibizwa i-MIG, the Municipal Infrastructure Grant. Badepende phezu kwayo for ukubhadala amanzi we-Rand Water abawasebenzisayo, for ukubhadala abasebenzi. They are failing to collect revenue, they are failing ukwenza njengabanye abomasipala maybe engibaziyo who are able to collect their own revenue, baqoqelela imali yabo abakhona ukuthuthukisa ngayo indawo, because abantu bonke bala sihleli khona badepende ku-government for everything, depende ku-government for everything, for umsebenzi, for ama-granti, everything, for ukwakhelwa izindlu badepende kwi-government. Those abaphunyukile bayibonile lento yokudependa ku-government ukuthi lento leyo ayingisizi, ithi ke ngizimele. But most people badepende ku-government for everything to the level yokuthi there are very few people la ngikhona who are paying ama-services, who are paying municipality anything. They don't pay anything from the municipality because they feel so entitled ey'ntweni zakamasipala. They feel so entitled. Ngizokhuluma nangale ndaba ye-entitlement. Le ndaba ye-entitlement nayo iyasibulalisa. Njengaloku ngifuna ukukhuluma ngezinto ezisibulalisayo, ezisenza sihlale ndawonye isikhathi eside, sibe busy ngama-New Year resolution kodwa singafinyeleli ndawo. The issue ye-dependency syndrome. Ngiyayibona. You believe ukuthi nawuzaze uphumelele from uqeda isikole, you believe ukuthi nawuzaze uphumelele lapho umalume akho kose bakusize, kose uthole ibhazari, kose uthole usizo. You believe ukuthi you cannot make it until uze uthole usizo. That's why it's so difficult for umuntu omnyama eSouth Africa ukuthi aqale into yakhe, ayiqale phansi iziphumelele. Because umuntu wase-South Africa omnyama ubelievela ukuthi kunomuntu okose amsize, kunokose athole usizo ku-government, kunala kose athole khona usizo. Yes, usizo lukhona, kunama-department asiza abantu on different things. But nawo la ma-department asiza abantu, they don't just give you help. They don't just give you help, you must comply with certain things. Ila sistucke khona, most of us sistucke ku-compliance. Abantu abasha, even manje, abantu abasha bayazi ngikhuluma ngani. Ungahamba manje uyofuna i-grant ye-NYDA, National Youth Development Agency. Angeke bafike bathi, "Wow, besilinde wena, nayi 150,000." You have to comply with lot of things. Abantu abaningi bagcina babaleka, babalekela i-compliance ngoba bajwayele ukwenzelwa yonke into. They have this dependency syndrome, you must do everything for yena, nede umnike imali kuphela, ahambe ahlale ekhaya, athole imali. Ukuthi asebenze enze lento ayi-applyele laphayana encwadini kuba difficult ukuthi ayenze lento le. Hayi bo, sithena singena ku-1994, sibuyeleni emuva kancane, sithena singena 1994 sithatha i-government, zithe zisuka zibekwa nje. I-government yeza noMasakhane, bengikhona lapha kuMasakhane, ku-program le ngiyayazi. Government yeza noMasakhane, we started building people izindlu. Izindlu bevele zakhiwa from i-government ye-apartheid, bekunama-4 room nama-2 room emalokishini, lezi zinto lezi bezivele zikhona. But now the government yaqhubeka la kugcine khona the previous government, sakhelwa izindlu ey'fanayo ezi-pitch, izindlu ezi-pitch ezifanayo, because it was not easy for the government ukuthi inikele umuntu imali nga-one one ukuthi yakha the kind of house oyifunayo, nayi 150,000, because people, they were going to eat that money and expect the government to continue feeding them. We have a challenge ye-dependency syndrome, i-create-iwe manje, seyi-rooted lakithi, beyi-rooted kubomkhulu bethu, yaba rooted kubazali bethu, manje i-rooted kithi, siyindlulisela nasebantwaneni. Ke ngibuye kancane futhi ngize efemelini, ngiyayimixa lezi zinto, ngibuye kancane ngize efemelini. Sikhulisa abantwana baze babe na-48, babe na-50, bahlele emakhaya. Wenza ama-New Year resolution una-46, uhlele ekhaya kini. At the age of 46 uhlele ekhaya kini, ubhizi wenza ama-New Year resolution ukuthi unyaka lo ngiyasebenza, unyaka lo ngiyosebenza, unyaka lo ekhaya kini at the age of 50. Ngiyavuma, there are circumstances ayenza abantu bahlale emakhaya forever, but at the age of 50 uhlele ekhaya kini, ubhizi ngama-New Year resolution. You think there is anything ezo-change? The first thing okose uyifundise uku-change, go and seek your own place to stay. Thola indawo yakho yokuhlala, especially now uyindoda. Hey madoda, especially now uyindoda, go and get your place. Thola indawo yakho yokuhlala, uthi wenza iy'nqumo zentuthuko or zempumelelo, uzenzele phezu kokuthi una something kunala uhleli khona. We are too relaxed. We are expecting ukuthi ulinde at the age of 50, ulinde ukuthi uhola i-grant ye-pension, ulinde ukuthi uthole i-old age grant. It means that we are going to wait for the next coming 15 years or 10 years until you get a grant. There is nothing else you can do up until then. Dependency syndrome idlale ngabantu in politics, idlale ngabantu in business, idlale ngabantu in ministry. Hayi, ngiyangena ngena konke. Idlale ngabantu ku-education. I-dependency syndrome idlale ngabantu in all sectors. Funa ukuthi qaphu qaphu lapha kuma-sectors lapha, angiqale khona la ku-ministry. Isilimazile le ndaba yokuthi umfundisi is everything in the church. It's not a system, by the way, that was biblically established. It was man-made. Indaba yokuthi there is a pastor who is responsible for everything, it's man-made. It's not biblical. It's nowhere in the Bible where the pastor is a strength or it's a heartbeat of everything that is happening in the church. You can't be a visionary of a church, but the church cannot depend on you for everything. Ufundisa abazalwane ukuthi ngobakhulekelayo bona kose baqhubeke nempilo, wena uzobakhulekela. Ufundisa abazalwane ukuthi amandla wokupholisa akuwe kuphela esontweni. Fundisa abazalwane ukuthi amandla we-deliverance atholakala kuwe kuphela esontweni. You are spreading i-dependency syndrome. Wonke umuntu u-depende kuwe. What's going to happen mzukwane ufa? Or you think you will not die? Because you will surely die. You'll die. What's going to happen the day ufa? Sifundise abantu uku-dependa kithi abafundisi nga-everything, nga-everything. Umfundisi Nkosi ayenza ukuthi, umfundisi Nkosi angenzela ukuthi, umfundisi Nkosi angenzela ukuthi. Nawuthi khiphani imali. Nawuthi, that's why abantu abaningi they are against indaba yokunikela esontweni, they are against ukutitha, most of people, because they are used umfundisi abayenzela everything. Meaning that now bona kose ba-relax and it's like it's an obligation for a pastor to do everything. Naye enye into engayithandi ngabantu abane-dependency syndrome, they feel ukuthi it's i-obligation yabantu abathile ukuthi babenzele something. They feel so entitled to things. Bafeel so entitled to things, ukuthi we are entitled to this. Umfundisi umsebenzi wakhe kose asingcwabele nasifile, umsebenzi wakhe kose asibhabhadise, umsebenzi wakhe kose abusise abantwana, umsebenzi wakhe kose azothandaza, umsebenzi wakhe, umsebenzi wakhe, umuntu no akenze umsebenzi wakhe. It's a dependency syndrome. Dependency syndrome. Singena kuphi? Singena ku-education. Education system yethu i-develope i-dependency syndrome enye dangerous, dangerous, dangerous. That's why abantwana bethu kuba nzima ukuthi bazimele nabefika le ema-university nanani. Bafike balibalwe bumnandi. They cannot focus, they cannot concentrate because esikolweni bayenzelwa everything. System enjani eyenzela umntwana everything? Lento enye ekhona futhi manje ku-system yokuthi it's not everyone o-good ukubhala. Ezinye kusebazikhulume izinto, ongakwazi ukubhala akhulume, akubuzwe i-test, the whole test sikubuze, wena uphendule, kungabi na-next oyibhalayo, because they claim ukuthi you are not good in writing, but maybe you are good in talking, meaning that kose ngikubuza ama-question, ungiphendule, mina ngikubhalele, ungiphendule, ngikubhalele. I'm telling you, it's already in the system, a very dangerous dependency syndrome. Dependency syndrome is there in business, is there in business, in private sector, full of dependency syndrome. Abo-businessmen abaningi, they cannot promote or allow other people to grow to their level. Ngenza sure ukuthi niqhubeka nokucela kimi so that anytime nanginama-demand phezu kwenu, nizokhona ukufulfilla those demands. Nginiholela nedi ukuthi nikhone ukuqhubeka nokuzocela kimi. Lento ye-dependency syndrome isi-create-ela abonkulunkulunyana abaningi kabi kabi kabi. Kunabantu abaphenduka onkulunkulunyana basemhlabeni because of i-dependency syndrome. Bayazi ukuthi laba ngaphandle kwami they are nothing, laba nalona lo ngaphandle kwami they are nothing, ba-depende kimi nga-everything. Dependency syndrome i-dangerous, dangerous, dangerous, i-dangerous, ibulela ibhizinisi. The system yebhizinisi beyiba mnandi, imnandi nonke nanikhula nonke, and then the system grows, but le dependency syndrome esiyi-create-ile ibulele amabhizinisi amaningi ningi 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 ningi. Ne-understand indaba ye-dependency syndrome ukuthi i-dangerous kangakanani? Asizeni singeneni kancane naku-politics. Kunabantu ku-politics, leaders abazitshelile ukuthi without them we cannot do anything, nothing happens, akunanto ehambayo, akunanto emuvayo ngaphandle kwabo. They've created ama-supporters, they have created abantu be-dependency syndrome. Ukhulise abantu around yena aba-depende kuye nga-everything, wenza sure ukuthi ni-depende kuye. If u-against yena, ubonakala ngazathi uyisitha. Once waphambana naye, you become an enemy. Wenza sure ukuthi whatever niyifunayo, akhonakala ukuthi nithole something yena angasi-involved. Namuntu okose asebenze angasi-involved yena, akunamuntu okose abe nomuzi yena angasi-involved, akunamuntu okose abe nemali yena angasi-involved. Sikhuluma ngepolitiki, nayo ine-dependency syndrome enye enkulu enkulu enkulu, i-dependency syndrome yepolitiki. Someone up there ophethe amamiliyoni owafake edrobhini, wenza sure ukuthi u-runa the whole province or the whole region or the whole district. Run i-district ngama-envelope a-brown, ama-envelope a-brown. Wenza abantu ukuthi bakhona uku-dependa kuye ukuthi hhayi, ngaphandle kwale ndoda lena madoda siyindawo, ngaphandle kwale ndoda sikhona ukuthola amathenda, ngaphandle kwale ndoda sikhona ukusebenza. Sibuswa i-dependency syndrome or sibuswa indoda? Are we being led by leaders or are being led by i-dependency syndrome? Kunabantu esibalandela ngoba ziyasikosa, hhayi ngoba siyabathanda. Hey, yayibona i-dependency syndrome inengozi njani? You end up ulandela abantu because ziyakukosa ukuthi ubalandele. You end up u-depende ebantwini because ziyakukosa ukuthi u-depende ebantwini labo, hhayi ngoba they are good in what they are doing or not that they are good in anything, but because they've managed to manipulate things. I-dependency syndrome ihlupha ngoba igcwele ama-manipulators, people who have managed to manipulate the system. Once I'm able to manipulate, once I study the system and I'm able to manipulate it, then I create people who will depend on me so that I can continue growing because of that system. Asisukumeni sizimele, asisukumeni sizimele, ma-Afrika, ma-Afrika, asisukumeni, asifundiseni abantwana bethu ukuzimela, asifundiseni izizukulu zethu ukuzimela, sifundise izizukulu zethu ukusebenza ngezandla, ukusebenza ngezandla. Asifundiseni abazukulu bethu ukungena kubhizinisi. Look at other tribes, look at other races, look at Indians, no dependency syndrome. Uthi ukukhula bekwazi ukuthi la I'm working. Wake up every day, you go esitolo sikababa, you are going to work. Awu-dependanga kubabakho ukuthi kosaletha imali. Iqala emakhaya, Jace, this thing ukuthi abazali bethu kose basisebenzele, basifide size sibe na-48. Ufide umzali uze ube na-50, aza kufide ngemali yepenshini, niyibange nale mali yakhe yepenshini, afe nsale nibanga amafa because nidiphende kuye noma ngekho, noma file still nidiphende kuye. Nimlandela noma ngasekho, anile ngemuva nimlandele niyofuna izinto kuye angekho kini. I-dependency syndrome isifundise enye into, i-dependency syndrome. Mina angikholwa ukuthi uNkulunkulu usidalele ukuthi sibe na that thing. uNkulunkulu ufuna simthembe nga everything, but i-theory yokuthemba uNkulunkulu ifuna ube very very deep if you want to understand. That's why uNkulunkulu usifundisa ukuthi most of the things esiyifunayo zikithi. We have been given power, nikiwe ikhiye. Usifundisa ukuthi most of the things esiyifunayo zikithi. That's why uthi if we had faith as little as mustard seed, we'll say to this mountain, "Go ye to the sea," the mountain will listen to us. That's why iBhayibheli, it teaches us about faith, and it teaches us that faith is assurance of unseen things to be true. Niyayibona le ndawo? Alisifundisi i-dependence, ukuthi we must depend on this, we must depend emanzini, must depend e-oyilini, must depend. Hey, ebazalwane, hey ma-Afrika, asiphunyukeni kule syndrome, asiphunyukeni kule syndrome ye-dependence. Akusizi ukuba nama-New Year resolution wa-2023 usasuffer from i-dependency syndrome. I-dependency syndrome is killing your strength to perform now. I-dependency syndrome, ngoba noma ungaba nama-plan manje, angeke uwa-implemente, angeke a-materialize until you find someone who have more power or bigger than you to assist you to fulfill those plans. Sine-dependency syndrome, sisamile, siyamile, yazi sisamile, sisame ngezinto ezinye ezisilimazayo. Ngena kundaba nema-relationship, endabeni yama-relationship. That is why we have i-GBV. I-root cause ye-GBV, i-dependency syndrome. You enter into a relationship nomuntu not on clean heart, not based on love, but based on i-security ne-supply. Ungena othandweni nami because it seems as if nginomsebenzi oright. Ungena ethandweni nami, ungena ku-relationship nami because I am providing, meaning that we sithandana on the level of i-provision ne-security. What if I can no longer offer those two elements in that relationship? Uyaqala uthi awusi-type yami, besingakafanelanga ukuthandana, angazi bowungenwe yini uzaze uhlale nami, hey, ini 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 ini, because you were not in love with me, but you were in love with my provision and security. Now that those two things are no longer there, that's why people, they end up abusing each other in the relationship. Ladies, ungathanda umuntu because of i-provision ne-security. Impilo iso, impilo inama-ups and downs. What if la ngelinye uphelelwa umsebenzi? What if la ngelinye ushayiswa imoto? What if la ngelinye bayamxosha emsebenzini? What's going to happen now to your security if he can no longer supply or he can no longer provide your needs? And listen to me, ma-Africa, every time ama-relationship are abusive, ewe-partner eyi-one okuyiye provider everything in both genders. If umama uprovider everything, nguye ogcina abuse lo baba. If lo baba provider everything, nguye ogcina abuse lo mama. One way or the other kuba ne-abuse if one partner is responsible for provision and security. Let both partners fund their independence. Sihlangane siyi-independent, soyi-two, sibone ukuthi sihlanganisa le ma-independence soyi-two, awakhona ukwakha a better empire. Niyayibona this thing? So this thing ye-dependency syndrome isilimazile. We cannot think for ourselves. We're always expecting people to think for us. We're always expecting someone to come somewhere and do things for us. Run away from the spirit of dependency syndrome. Run away from dependency syndrome. Ungayidluliseli ebantwaneni. Asifundise abantwana bethu ukuzimela. Asifundise abantwana bethu ukuba responsible from babancane. Abantwana bethu sibafundisa ukuba dependent kithi. Siqede sigule. Babe useless to us. Thina laba besibafundisa ukuba babe dependent kithi. Nasesigula, they become useless to us because they cannot help us. They cannot provide for themselves. Then baphenduka abantu benyawupe, badla inyawupe. I-dependency syndrome nayo iyodwa yiyo eyenza abantu bagcine basema-drugsini. Musa ukufunda ukudependa phezu kwama-substance for your happiness. Learn not to depend upon any substance, either it's alcohol, it's nicotine, or it's whatever kind of a drug for your happiness. Udepende on a certain substance. Nakhona la kuma-drug abuse kuqala kuyi-dependency syndrome. You start manje ukuthi angikhoni ukucabanga kahle ngingakabhemi, ngikhona ukucabanga kahle ngingakabhemi, angikhoni ukwenza ukuthi nokuthi ukuthi ngingakenzi ukuthi. Ko-check-e lento odepende phezu kwayo ukuthi i-dangerous kangakanani or i-addictive kangakanani empilweni yakho, and what will be the after effects of what you depend on right now. Depende phezu kwayo. Yini lena odepende phezu kwayo ekwenza ube useless nayingekho? Akunanto emhlabeni okukose ithi nayingekho wena ube useless. Akunamuntu emhlabeni okukose naye engekho wena usale u-useless. Akuna-system ye-government okukose ukuthi nayingekho duze kwakho wena ube useless. If you are not connected, nawunganama-connection we-government, you become useless. Nawunganama-connection wama-companies, wama-business people, you become useless. The spirit of dependency. Start your business, sell apples. Nakukhonakalayo uthengisa ama-orange, nakukhonakalayo yikha imbuya, uqala ibhizinisi yembuya, uthengisa imbuya. Imbuya, it's a very good business. People, they buy imbuya. Sine-dependency syndrome. Girlfriend depende ku-boyfriend, mama depende kumama wakhe, ugogo, abantwana badepende kumama, umama nobaba badepende ku-government. And le dependency syndrome isenza sifeel so entitled to things that doesn't belong to us. There are things that doesn't belong to us. If udepende emalini for your happiness, you'll never be happy in this world. Money doesn't belong to us. Imali iyafika, iyadlula, iyafika, iyarotate. So nomunye uba nayo if ube ne-strategy esi-right sokuyi-accumulate. So if udepende kuye for everything, udepende, you'll never be happy. You'll end up ubuyela kule nto eke ngayifundisa, i-desperation. You'll never be happy. Be careful ukuthi udepende phezu kwayo. Be careful ukuthi udepende phezu kwani. Rather believe and trust and hope in God. Dependency syndrome is killing our nation, bafowethu. Dependency syndrome is killing our nation. We are victims of dependency syndrome. We are victims of dependency syndrome. We cannot start companies, run them until they are big. We cannot start anything fresh, siyiqale phansi iziphumelele, izimele, because someone must help us into lena izoziphumelela. And lo someone osisizayo kose kube nguye oshaya imithetho, okugcina kunguye uNkulunkulu wethu phezu kwento eqalwe yithi, because we have dependency syndrome. Let us be independent. If we can learn to be independent thinkers, learn to be an independent thinker, establish something, stick to that thing until iziphumelele, uzuyibone ukuthi na into yami iphumelele, manje ngiyaqhubeka ngale nto yami, ngiyodla ngayo le nto yami. Africa, run away from dependency syndrome. Musukusama, musukuncika, musukuncika ngezinto ey'phelayo. Zimele, vuka uzimele. What up?